Ngikubingelele mbukeli, ngiphinde ngikwamukele kwesimanzonzo, sikulethela zona ndaba ey'fika ngaso-ke isikhathi. Nazi-ke ey'ngena njengamanje-ke ukwazinsele-ke usevele wakhipha konke laphana-ke okungaphakathi ngaye-ke laphana-ke umculi-ke odume kakhulu-ke ngamahithi laphana-ke uNjoko phansi lena-ke eNkandla-ke emahlathi amnyama-ke yena-ke laphana-ke ukwazi-ke owusonkondlo ngempela-ke odume kakhulu-ke ey'ngomeni zabanye abaculi-ke abadumile futhi-ke ezingamahithi lapho singabala khona-ke iy'ngoma nje eziningi mbukeli-ke uma ungayisesha nje lapho-ke ku-YouTube ungayithola-ke iy'ngoma ezinaye-ke laphana-ke insizwa ukwazi naye-ke engwaphansi lena-ke eNkandla-ke emahlathi amnyama ukwazi-ke umfokaNsele-ke usencome laphana-ke ukuphila kwakhe-ke laphana-ke uNjoko umfo kaMbambo ukuthi ngempela-ke nguyena-ke umculi-ke amfisela ukuthi-ke aphumelele laphana-ke endimeni yomculo kamaskandi futhi-ke engalala kubo kaNjoko engavulanga nelilodwa-ke leli-ke iso njengendlela-ke amthemba ngakhona. Mbuke lezi zinto-ke noma-ke le nkulumo-ke uyibhale laphana-ke ephejini lakhe yena-ke ukwazi-ke umfo kaNsele. Mbukeli-ke ngabe kuthini-ke okwakho ukuphawula ngaye-ke lo sonkondlo ukuthi-ke ancome noma-ke abonge ukuphila kwakhe laphana-ke uNjoko umfo kaMbambo laphana-ke kwezomculo kamaskandi? Mbukeli, awuye laphana-ke ezoze-comment section sizwe uvo lakho mbukeli-ke ukuthi wena ngabe uthini-ke ngalo-ke lolu hlobo lwenkulumo yakhe laphana-ke ukwazi umfokaNsele-ke owusonkondlo elibhalela yena laphana-ke uNjoko umfokaMbambo phansi lena-ke eNkandla emahlathi amnyama. Siyabonga. Ngigama kujabula abantu bethi thina siyamazi umfana ocula kahle obhala kahle odume kahle ogqoka kahle ocula kahle odume kahle ngidlala amayithi ngidlala amayithi unyaka nonyaka alikela mahhala ngiqhama kujabula abantu bethi thina siyamazi umfana ocula kahle obhala kahle odume kahle ogqoka kahle ocula kahle odume kahle noma lo mculo onzima uyama ukuthi uphila nobani uhamba nobani uhlala nobani ushaya wedonsa yini. Noma lo mculo unzima uyama ukuthi uphila nobani uhamba nobani uhlala nobani ushaya wedonsa yini. Ngidlala amayithi ngidlala amayithi unyaka nonyaka alikela mahhala ngidlala amayithi ngidlala amayithi unyaka nonyaka alikela mahhala ngiqamba kujabula abantu bethi thina siyamazi umfana ocula kahle obhala kahle. Ngiyayiphatha mina lo mculo kade ufuna umama ekhaya yethi mntanami bazokulala ngicela uye ekhaya. Ngiyayiphatha mina lo mculo kade ufuna umama ekhaya yethi mntanami bazokulala ngicela uye ekhaya. Ngiqhama jabula abantu bethi thina siyamazi umfana ocula kahle obhala.